Ngiyanibingelela nonke babukeli beBlaqlife TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Ngiphinde nginamukele kuhlelo lethu esilibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Igama lami ke ngingusitufuza Dlangamandla Zulu, umngwenya ngomsovukazi Mvuleni, intokazi yazalwa Mamkhize. Today ngivakashele ubaba usichazela kabanzi ukuthi namhlanje why engivakashele. Sawubona mntana. Kunjani baba? Ngiyaphila ntombi yami. Siyaphila nathi. Ngicela ubulise ababukeli emakhaya mase sichazela ukuthi uze ngani la ekhaya namhlanje. Sanibona babukeli. Igama lami Thembu. WasePortshepstone. Okay. Ngize ngenkinga exakile la mntana. Kwenzakalani baba? Mntana khona into embi engayenzayo. Komunye umuntu osifazane. Ngoba uwengishanga phakathi. Ngendlela engangimthanda ngayo. Okay. Ngashaya ushadile. Mina ngiyayiphantela nje. Ngashaya indoda yakhe ngoduka nezwe. Hamba igijima la emahlathini. Manje na kungiphethe kabi lokho. Ngoba asadonsisani kahle naye. Akusekhona lokho akusemnandi ngoba kwakumnandi ekuqaleni. Santshontshana. Manje sengiqondene naye ngqo. Ndingene kubudlelwano nomama lo evele eseshadile noma hayi ukuthi wathathelwa yena eqaleni. Hayi imina ngadala ubugebengu. Bawuhlangana kuphi nazana kanjani nomama lo? Umama lona ngangimbona esikoleni. Ngambona esikoleni kodwa ngumsaba ukumshela. Kuthi ngaba nesibindi nje isibindi sayiqhamukela ngamshela. Benifunda ndawonye? Besifunda ndawonye. Oh, okay. So bawungazi into ushadile noma waqala ukugadla wakutshela ukuthi ushadile bewungayibona iringi noma bekwenzakalani? Why usukela umuntu ushadile? Konakala amadoda eyinayo uyacwebezela. Muhle. Uyacwebezela bo mawumbuka ukuthi ikhaya ngendlela emuhle ngayo. So nabuqala ubudlelwane benu na right bekwenzakalani? Beku right kakhulu. Samba seyindaweni kanjalo sibhuka yonke into kumnandi. Bawukwazi ukunderstand ukuthi ushadile? Yabe ngiunderstand bengazi hayi ube understand. Bengazi. Ngabona manje ukuthi ayingeke hayi ngifisa ukuba wami ngamanye ngashaya indoda yakhe ngoduka nezwe. Ihamba la emahlathini yantanta. Kodwa ke usumshayeleke noduka nezwe umyeni wakhe nina nasenenza njani naqhubeka nobudlelwane benu? Ngabuya phela ngazohlala naye manje. Phela indoda ayisekho nje. Khona emzini igijima la emahlathini. Hawu ma. Hayibo. Bapha abantwana babo umama lo nalo baba lo osaduka nezwe. Hayi banomntwana oyedwa. Oyedwa unaye uhlala khona la. Ungimukele kahle futhi ngamshaya ngaphakathi ukuthi engithanda. Okwayena kumntwana ke manje. Ngamshakwa ngane inkonze kabi. Ngoba buwayo. Umbaphi lo muthi baba? Umuthi wasekhaya. Wehla komkhulu ukushaya umuntu nje. Ezwe lento oyishoyo. Manje senesikhathi singakanani usuhlala khona la kwakhe ke manje? Ngihlale usingakalonyaka osibili. Seko wesibili. Senayo umntwana nomama lo. Hayi akavumi. Oh, okay. Into manje engixakayo akusahambi kahle uyangicontrola yonke into yonke le. Ngishayela umthetho. Kufanele ngibuye ngasikhathi yonke lento usanginyanyisa nje. Usucikwa nayo lokho ke manje. Uyanginyanyisa. Yena ayikho into umenza yona ke wamdlisa ngayo mhlawumbe. Abe phela ngingamdlisi yena. Wabe. Ingakho phela shaya umthetho. Hayi kodwa lemithetho nje. Manje manihlele nindawonye akazi azakutshengisa ukuthi ngabe uyakwenzeke ngaleso sikhathi abuye akhumbule umyeni wakhe. Hayi ngendlela ngamshaya ngayo wakhohlwa ngisho nakhohlwa. Manje ulokho ehlale ngibrushuze ngezisinoko ulokho engibrusha njalo ngaze ngibe isinoko hayi. Nkosi yami. Manje mawumtshela lokhu namhlanje uyamazi usudlalile naye isikhathi singango 2 years. Sekuzoba njani ubudlelwane benu kusuka manje ke phambili? Hayi ngiyayithemba le ndawo. Iyahlonishwa kakhulu ngizwe ngayo.
Nizomtholela inyanga ezolapha le ndoda yakhe. Manje usufisa ukuthi abuyele ekhaya lakhe. Hayi mina ngifuna ukuyihambela manje ngiphinde la kade ngikhona. Kona-ke impilo injani-ke manje ekhayeni nihlangene lana useyakucontrola nje isimo sinjani? Akusemnandi nje njengasekuqaleni santshontshana. Kwakuradi sekhona indoda yakhe manje ngiyezwa nje kuyehla. So uprefer lesi sikhathi esanendoda yakhe sesiqaleni naye manje. Kwakumnandi kakhulu sikhona indoda yakhe. Kwaya ngokuya kwehla. Kwehla. Mangase asathi umama lo naye akafuni ukuthi uhambe usefuna ukuthi ube la ingunaphakade-ke emva kokuba uzomtshela leli qiniso leli. Hayi ngeke phela kwenze lokho. Ngeke ngishalo wena umthetho mina. Angisafuni ukuba naye. And unesiqiniseko. Nginesiqiniseko samfuni ukuba naye. Njengamanje ukuphi yena semsebenzini noma sekhaya? Umshiye kuphi? Usemsebenzini. Okay. Asike sizame ukumthinta mhlawumbe sizokwazi ukuthola mhlawumbe uzokwazi ukuthola isikhathi sethu aphendule ifoni. Hello. Sawubona ma. Yebo njani? Siyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngizwile ukuthi usemsebenzini but ngiyacela nje ithutshanyana ngicela ukukhulumisana nawe. Uzwe ngobani? Ngizwe ngobaba ungivakashele la e-studio namhlanje. Ukhuluma noSitufuzela ngamandla from Blaqlife TV. Okay. Ngiya- Ubaba bano lapho na. Umyeni wakho. Oh, okay. Ngicela nje umuzi ukuthi ufisa ukuthini kuwena uma uphudlebe umlalela. Akuzokuba isikhathi eside ngesithathu isikhathi sonke. Okay, ayinankinga. Okay, ma. Umsebenzini nje. Okay ma, ungakhuluma. Sawubona ma-oxygen. Yebo njani baba? Awumoya wami ngiphila ngawe phela. Oxygen khona into engifuna ukutshena yona la. Engiphethe kabuhlungu oxygen. Yebo baba. Oxygen ngenza into ebuhlungu kabi la. Aha. Ngize lana nje ukuthi ngizogunyuluka. Ngashaya indoda yakho ngoduka nezwe. Ngoba ngithanda wena. Ngifuna ihambe ngoba igcwele izihlahla nje. Imina ngashaya noduka nezwe. Ngizoconfessa lokho. Nawe futhi ngashaya ngaphakathi. Ngase ngishaya intombazane le ukuthi ngikhonze ngoba ingikhonze kanjena. Ngizoconfessa. Hayibo. Right baba. Ngiyaphila ngiradi impela. Iqiniso leli ngikhulumayo. Manje sonke lesi sikhathi njena uyazi kanokuthi ubaba kwami uhambelile ekhaya. Lalela la. Usenobaba wakho wohlonipha ungeyona lento oyiyona. Manje uyihadu nje uyisa yonke lento ngishayela imithetho ngikhathelo wena. Awuyena njengami owayengenankinga nami. Ngithi Engikwenza kuwena angikwenza yena nakabanga nenkinga nawe kodwa wena wakwazi ukuthi umshaye ngoduka nezwe. mina ngithi ngikhathelo wena. Le mithetho yakho lokhu ungibrusha ungeza isinoko yonke ungishayela imithetho. Ngikhathelo nje wena. Manje ucabanga ukwenze njani? Ngeke uphinde ungibone. Awungibona amahlangana emgaqweni le. Emaka ungafika wena ungifaka umanda ngaphakathi. Ufake indoda yami oduka nezwe. Wenze ingane yami ekuthanda. Emva kwalokho uthuthe kwakho uzohlala kwami emzini wendoda yami lo wayishaya noduka nezwe. Manje usufuna futhi ukuhamba wena. Ungishiye. Hayi vele usuyanginyanyisa wena. Usuyanginyanyisa usunemithetho eminingi. Uyakhumbula wathi usebenza overtime, usebenza ubusuku nemini. Yonke lento ubungayenzi. Angithi ngamsebenzela ukuthi phela siphile kahle nje. Ayikho umuntu esebenza i-double shift ubusuku nemini kuze kube kathathu uyanginyanyisa kakhulu. Kanti wena yini lo ongayitholi engenza wrong kuwena? Hayi awusafani njengasekuqaleni. Awusangijabulisi. Angisajabuli. Angisho nje angisajabuli ngawe.
Mina-ke ngisajabula ngawo into ezothiwane-ke le ngoba mina phela ngisajabula-ke ngawo. Hhayi angazi Zulu wenze njani bazokusiza la kaBlaqlife ukuthi bekutholela umuntu ozokulapha elaphe nendoda yakho nengane yakho mina ngisayingeni le ndaba. Hayi mina ngizwa kahle le ndaba yakho kodwa kusafuneka sihlale phansi siyixoxe. Uzohlala noba Lapho ekhaya uma ngibuya emsebenzini ngoba ngisabhizi kwamanje. uzoxoxa noba Ngizoxoxa nawe phela ngethi wena ngiyabona njena indlela osungiphatha ngayo ngenza into undaba ebhekene. Ungangitsheli ngani sonke lesi sikhathi uzogijima uye lapho ogijime waya khona. Wayobika lolo daba mina ungakazi ungitshela ukuthi awujabulile ngami kwasha wathi uma kwafutha. Hhayi phela ngikuthembi wena unento ey'ningi kabi. Okudlula wena othakathayo. Ngangenziwa uthando ngikuthanda ungenjena kodwa. Hayi ngicela ubuyele emsebenzini manje sesiphelile isikhathi sami ngicela ukuthi ngifice ekhaya ntambama soxoxa kahle lolu daba. Kodwa nje okusalayo ukuthi angeke uze kwenzeke lokho okushoyo. Hhayi sobonana emgaqweni ulungile. Ngicela ukufica lapha ekhaya ngiyabonga baba hayi ngizokubona uma sengibuya. Wabona isithunzi enako Baba mina ngiyazi lento. So uzizwa kanjani kusukuhlanzile bokade kusenhlizweni? nami ngathi kusuke angazi suke nelukhuza. Khululekile manje. Khululekile ukukhuluma lento kakhulukazi into ebuhlungu indaba yengane. Indaba yengane into ebuhlungu. So njengoba ethi baba ucela ukukufica ekhaya mayiphuma emsebenzini? Hayi ngeke. Awukwazi Ngumthembi. awumthembi. And usuze wakhipha imfihlo enkulu ke manje ngeke usazi ukuthi fanele ulindele ini ungalindeli ini. Hayi. Ngathi unezinkabana futhi. Ngoba phela unemali vele. Kodwa ngicela ungicacisele la mangasayekela ukucontrola manje usangaqhubeka kodwa naye ke because ngizwa ngazi ukuthi ukhala ngokuthi useyakucontrola kakhulu manje. Okuyikona okwenza ukuthi yazi mhlambe bekungcono kusakhona umuntu wakhe hayi manje sekukhona wena. Ngiyabona ukungicontrola injabulo ayisekho. Useyindoda ngaphezulu kwakho. Hayi ayisekho injabulo nje. Noma sihlangana nje akusefani. Safana siqaleni. So ithini inqubekela phambili? Uyohlala kwenye indawo noma ubuyele ekhaya kodwa mezoyekela ukucontrol? Angibuyeli kuyena ngoba ade ngumtshayina angibuyeli kuyena. Usuyohlala kwenye indawo. Uzongayazi yini ukuthi umuvele kuphi? Hayi ngeke yazi. Ngeke azayazi. Ngeke yazi. What about umntwana lo sekukhonzile kangaka sekuthanda kangaka sekuthathisa kwababa wakhe? Inina nje lana enazi izinto. Ngizothola inyanga nina. Ibalaphe. Unemali vele uzokhokha. Nazi abantu abaningi. Sibonga kakhulu ukuthi usivakashele kuhlelo lethu. I just hope usizakele ngokuthi ukhulume. Hayi ngikhulunyukele kusuke nje ngaze bekunefa ngathi leminyama. Babukeli nani niyazizwela lapha emakhaya ukuthi baba uyadinga kakhulu ukuthi umndeni abasihlala nawo njengamanje usizakale. So unawo lapha ekhaya ungasisuggestela ikhona i-comment section ungashiya inamba yomuntu ongabasiza umama kakhulukazi nendodakazi ukuthi babe right because babuye ukubekwa caca nje ukuthi yena akasabuyeli lapha emuva akasekho right njengamanje. So ngicela ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare and ungakhohlwa ukuthi nginiphathele nansi i-product i-Escalade product le insangu yaselwandle. Ngiyacela kakhulu ukuthi ungakhohlwa ukuthi ujoyine. Mawujoyina akuyona imali enkulu. Amashumi nje yabona usheleni. Usijoyine lokho ukuthi lizokubeka emathubeni amaningi ukuthi i-video mayiphuma kuqala kube wena oyibona kuqala. Ngiyanithanda kakhulu. Bye. It's the Blaqlife TV.